Today, we're reacting to Dlamini Star Part 5 Episode 11. I cannot wait, but before, please guys, don't forget to smack the like and subscribe button and let's get the channel to 3,000 subscribers. Let's go! MTM Films. Dlamini, into uzokhipha i-album ngomhla 13 February. Why ungathengi yona as a gift kunokuthi sisenze lento? Ayo. Uma kuwukuthi awusafuni ukungisiza ngakhe lento. Ngicela ungibuyisele 500 engikhokhele yona ukuthi ungisize ngenze lento. Dlamini, uthe ngiqale ngakephi ukumatcha ngasemnyango? Hayi Dlamini angikhohliwe njalo. Hayi kanti noma ungangikhohlwa mina Maxwell anginankinga. Uma ungakhohlwanga nje imali yami ufanele ngikhokhele yona namhlanje. Right. Ne? Yazi ngabe ngiyanisiza manje ngisathi shwi ngala edolobheni. Sibuza. Nanga. Mana Dlamini, uyithathephi iplan yokwenza lento? Phophile. But still, mina ngibona engazuthi ukuthenga i-album kanti encane as a gift, bengayigift engcono leyo. Kanti kwenze njani mayo? Ha? Wabonga ngicela ngento encane kanti kwenze njani mayo? Waloku ngila ngento encane kwenze njani? Hayi, naqina ngezinto ezincane kwenziwani la? Wa Maxwell. Shangipha. Che uyayidolo. Awusondele la khonto engifuna ukuphathisa. Hayi, la yangakhona ayidayisi impama. No, wozalana. Hayi. Wazi ngani into ufuna to phathisa impama like why igwala kanje shini lami? Hayi sishayile Dlamini. Ebinje nasephupheni lakho. Hawu impela. Yabona into esishodayo ke manje uthi khanye le ya light le. Hayi izobe sifana ngqo nephupho. Dlamini, nephupha izinto ezinengqondo. Yazi mina uMaxwell ungiphupheleni. Uphupheni uMaxman manje. Hey. Mahewu mfowethu. Maxwell, ngeke ngize ngokuboleka imali. Ngisho ngangicenga uzukutwerk ngeke. Zobe sengithokhelani manje? Ngoba uncenga imali da. Ngikulethele iphupho. I mean ileso zathu esingawenza igcine so thekela umjida ngoba uncenga imali like siphe esinye izathu usicabangayo wena. You feel me? And first why ama captions esingise ngaveli kule episode namhlanje. If you all niggas know, please let me know in the comment section. Ngiphuphe uphethe ikati. Uthe mawungena nalo endlini yakho lashintsha leli ikati laba ibhubesi. Lafuna ukudla izinkukhu obuyibeka endlini. Kwaphoqa ukuthi leli bhubesi ulikhiphe endlini. Ngabe kusho ukuthini lokho? Well, iphupho li-analyze ngemali mayo. Yekela Maxwell. Mala uthi mawulikhipha ibhubesi lenze njani? Liyashintsha libuyela liba ikati. Uthi iphupho liphele ngisakhipha ibhube semnyako. Mana Dlamini, yazi kushodani manje la? Kushoda. Kushoda ukukhala. And upende nginawo endlini. Onjani mali? Umnyama nobomvu. Mahewu lento ibe nombala obomvu ephupho lapho uthathe. Ngiyawulanda. Hayi, senswephu man. Kakhulu. Uyazini asiyilindeke manje yona. Kusele 2 hours umakhuzu ayabuya enkonzweni. Manje nizoshiya ngaphandle like serious dog. Welcome back. Dlamini, vuka. Hayi. Angilelwe mayo. Ngiyacabanga la bese. Hlezi ucabanga. Umile. Hey. Nami ngumile wemayo. Ukuthi nje ngisamile kancane nje le. Dlamini, ngisho ipresent ukuthi yomile. Ya. Yombile. Uyagoga Nkomane. Nkomane. Sifaka lento ngaphansi.
Eyingawo. Dlamini asiyiphendule sizama ukuyifaka ngaleli lenye side. Mase nayi-tilta phela kanje. Dog, Bye. like lento le ifana nokhipha usofa nje mfethu noma ufaka usofa bethi uyafaka usofa utilt phela kancane kuze aboqonde ukuthi ngine itshe kanje like film. Jile kodwa lo mnyango. Yeah. Ume nje kanjani? Ufika kumina wathi lo mnyango u90 cm. Senza lento yawu 85. Ayisangeni manje mahewu. Ume nje kanjani? Kanjeni. Uyazi Dlamini ngokujwayelekile inyawo zami ziwu30 cm. So ngenze 3 footsteps oku90 cm. Futhi inyawo zami seyinciphila isawona u20 cm. Mana inyawo ziyancipha. Wake wayizwa leyo nto Dlamini? Mahewu. Sacela uthule. Sacela uthule ngicabanga ukuthi lento soyifaka kanjani ngaphakathi. Bizani mina wafetha ngiyanifakela for free. Mase nilenze shout out. Damn it. Ugqoke Inyawo icathulo. zami ayincipha ngele icathulo ezincane. Wait. If icathulo zincane kusho ukuthi nezinyawo zami zincane. Mahewu. Ngithethula man. Thula. Kukhuluma umbhedo xa isicathulo sikhulu ubuso bakalanga. Hello mama. Yebo baba, ngidlule eTola ikho into edingayo. Udlula idolo. Seliphumile njalo isonto fast kanje? No, bahambe somkhuleka komunye umama ogulayo. So mina ngiyabuya. Makhuzwayo. Uyeka abanye bahambe bodwa wena awuye emkhulekweni. Makhuzwayo uyikholwe njani abantu mabegula ungayi kobakhulekela kanye nabanye? Lithi ngani iBhayibheli? Yo baba hayi. Wangenza ngashawa uguilty ke manje hayi. Kulungile. Ngiyoba join emkhulekweni. Okay. Ngikhuleke mama lulame. Okay. Mahewu. Makhuzwa usengafika nomndeni manje. Sizama umpintsha lento igcine ngenile. Yeah. Mncane umehluko phakathi kwa90 cm no80 cm. Ukuzwe mekuthiwa u6 no9 into eyodwa. Well, I think mina u8. No, 6, 7, no9. Mahewu. Ngiyacela. Thula. Uthule ungasho lutho size siqede ukufaka lento ngaphakathi. Like why vele uma hehleze ekhuluma bese itebhe eceleni like most of the time like izohlezi nje ibhe eceleni. Ngicela uthule ungasho lutho size siqede ukufaka lento ngaphakathi. Mina ifake kahle kuqaleni mase shodde sinithi. Ngeke ingene kanjalo. Abo bekhona mina bekade ngenini. Hey, ngcono kube sicapha sifana nomuntu. Ngabe siyasinyonyobela sisuse sithi wa
mase siyanwebeka sifake le mpahla fast. Wasavelela uDlamini guys like akamteka mina umngane njengoMahebo sezohlezi khona umuntu engasini nje phela. Isho noma sesi-serious kumele phela kuhlekwe bese singabi serious kuphela like one well kubalekile kuba serious but like kubalekile like so laughter is the best medicine so ngam prefer mina umngane oMahebo nomngane ohlezi serious like there is Ngabe siyasinyonyobela sisuse sithi wa mase siyanwebeka sifake le mpahla fast. Aw, shamadoda. Show mabhentshisi. Aw. Yini kwabuka ngathi nakho into enkulu kunomnyango. And manje ayisangena. Impela. Pho awuqaqwa ngani umnyango? Oh yeah, good idea mabhentshisi. Uma siqaqa umnyango uzofanele siuqaqe lonke uhlangothi lendlu. Iframe ihlangene namaplanga. Oh, no, bad idea mabhentshisi. Oh, what if siqaqe iwindi ke? Oh yeah, cause amawindi awu 1500 centimeters ubukhulu. Makhulu kunomnyango. Good mabhentshisi. Amawindi anamabhatla kanti. Oh, no. Bad idea mabhentshisi. Why? Okay. What if It's like uMahebo bese thatha nomiliphi sade eqhamukayo. You feel me? Like nomiliphi. Ukuthi linjani like akahlangani. Ma uyipoint nje, ipoint. You feel me? siqaqa mana mabhentshisi man. Mabhentshisi mana man. Yeah, mana mabhentshisi. And wonke ama-idea ozoqhamuka nawo siwacabangile nathi. We are smart. The smart. Power nakho into enkulu kunomnyango imani smart eh? Dlamini Mahebo ngibuza wena njalo. Hayi Dlamini. Nge Hayi impela madoda umnyango u8 kanti igift le u85 Aw, chips wena Captain Obvious. manini why lento ningayenzelanga endlini Kuyashisa endlini. Why Dlamini singayiqaqi siyibophele ngaphakathi? Ngoba amaplanga lento Mahebo mancane. Uma sayiqaqa iphikile azolimala. Angeke sawazi uphinda futhi ishayelele. why ningayenzi okay why ningayi-engelish like why ninga thina mintuli ngazithole le look yaDlamini Mahebo kuzwa lo gijima umthikamezisi. Shesha. Umthikamezise kanjani Dlamini? Angazi mina uzobona. Udatsele Mahebo. Mabhentshisi, uthi angihambe ngiyodansela umfazi wenye indoda. nge Shesha mana ngazofika lo makuzwa shesha. Madoda, layelana. Nina umzumanga la, umunye bambe ngala. Nipetula iframe mina bese ngifaka lena. Madoda, yabona lento mana ayithatha ngale ndlela enye soxabana. hayi khuleka Dlamini awuyiphi indlela awusithatha Madoda, yabona lento mana ayithatha ngale ndlela enye soxabana. hayi khuleka Dlamini awuyiphi indlela awusithathi ngalutho Hey, isicapha nje siphetheleni. Makhuzwayo, buka. Yes, success. Yes, success. I'll bring you success. Yes, success. Mahebo. like yabo mina mengaqhamuka ne-better idea
yokum-entertain ngoba vele ngiyamazi ayithanda indaba mina mengathi homa uyazi ngathi senhlapha yakho uyazi vele agumede kuthiweni hayi bosekukhona isimanga senza leli imali lapho ukutshela ukuze udlamini engezwe kagumede yabo umqale mfethu umpe masibona ukuthi okay sure for sure sebeyifake ngiyadlala ngicuphe wena yabo lapho was smart idea but hey ngisho lutho Kanjani? Ngiyakudansela. Wayengidansela? Makhuzwayo, ngizama ukukwenzela into enhle ungithatha kanje. Yini into enhle ukuthi ushukusha amathambo? oh no she did not say that Ukuthi ushukusha amathambo? Makhuzwayo, ukuthi awazi ukuthi kunzima kanjani ukugain weight. Awu ngiyakudlalisa mahewu. Makhuzwayo, ukuthi anowafa nkomo, akusho ukuthi sithathe kanje thina. umngane wami ubuka le video le uyazi ukuthi why ngiphoza ngibuka icamera kanje bani mfethu ungayi ngiyazi ayibuka le video ungayi wama comment nje ngicela nje ungayi wama comment mfethu bacha ngayenzi le yonto you feel me Oh okay. Asambe Makhuzwayo. Ubani uhafu wenkomo wena? Lekelela nanga ngibulala. Hayibo, yini baba kwenza njani? hawi gloppy Wemana, nigga wemana. wait hold on wakhanya kanjani eminyango sebesendlini Hayibo. sewumnyama kanje eminyango Wemana. Baba. noma Kwenzele mina. noma mhlawumbe nizama ukuthi umama umkhulu waleyo ndlela uhamba kancane kuze ube emnyama odlanga ngadlala Lento. Impela mama. Happy Valentine. Yabo, bengikuphazamisela ukuthi bebe befaka lento phakathi. Hayi ngoba uwafa enkomo ngempela. But at the same time angikwazi usushaya esikaleni. No wafa enkomo angikwazi ungakanani so. wa Awumane wena man. Okay. Baba, ngisacela semnyango bandla kancane. Wow, this is nice. Uromantic kudla man uyazi. Hawu, inda usuyamfuna. wena awa like manje zama nje ethi umjida sakwazi complimenta omunye umjida ngesenzo sakhe esihle asenzayo sizobuka as if like okay like nigga come on Hawu, inda usuyamfuna. Uzothi uyahleka kanti angekusabe bese ngiyakushaya. besane bahleka kakhulu Saqhubeka sahleka sobo2 kanti ubalo angamsabi. Oh, man. Anza wethu. Nathi kufanele siyikhiphe le. How why manje? Umama uallergic upendo umanzi. So kufanele ihlale eminyango size sibuyise base upendo umile. Kunganjani mhlambe mina ngihambe njengasiqaleni ngiyothikamizisa uMakhuzwayo. Nina niyikhiphe njengokuyifaka kwenu. Awu ngiyadlala. sitshekile So manje izolala eminyango lepahla. Akekho
vele ongayintshontsha ubani ongantshontshela uDlamini esekahle. Iwangathi lifuna ukunetha nje. Impela bekusho njalo kuthiwa kahle leyishaya namhlanje. Madoda. Akekho ngangigcinela lento le. Ngoyithatha upende mawusomile. Dlamini, ngeke sisingene endlini. Yonke iminyango yo-80 cm. Aw, usuyakwazi wena lokho manje. Impela, sengifundile emaphutheni ami. Facts. Always learn from your mistake, dogs. Feel me? Hayi la madoda. But man, Swell. Oh, snap. Iphupho lika Maxwell. Iphupho lami lenzeni? Gift ibeyikati sayithatha sayifaka endlini yaphenduka ibhubesi. Ibhubesi laqedela ladla izinkukhu okuwumakhuzwayo nama allergies akhe. What ngishoyo like ku serious mfethu kunemetha emelilungise mayelana nalento abayenzile nopendo omnyama obhizi uMahewu like lokho ecrack ama jokes like we need niggas like uMahewu, you feel me? Dlamini sebahle insango. Hayi lutho Dlamini. Hayi kuzomela ungikhokheleke for leli phupho. Hey, imali yami wena. Oh hayi nayi khona Dlamini. Hayi, mina ngisahamba kwemadoda. Hayi cha nami ngisacela indlela. Hayi. Bona. La Dlamini ngisahamba. How? Labo lova kade Dlamini hlezi kutshela katolo baba. Now that's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed the video, please don't forget to smack the like, smack the subscribe button, and let's get this channel to 3,000 subscribers.